Amen siyabonga bazalwane. Okugcina mhlawumbe umuntu uyafisa ukuthi athi one kulayini ukuthi size sihlangane kanje. Kungani size sihlangane kanje? One, umuntu uhlalile wabuka ukuthi esikhathini esiphila kusona kwenzakalani mawubuka impilo yabantu abasha nama-challenges abahlangana nawo, ukuthi thina njengabantu abakholwayo ikuphi esingalekeleka ngako ekutheni basizakale kulama-challenges. Akekho umuntu ongazi ukuthi izinga lama-drugs nophuzo oludakayo indlela oluphakeme ngayo njengamanje. So sathi siyabuka ukuthi mhlambe kungaba isiqalo esihle ukuthi senze inkonzo esizokwazi ukuthi sidumise ebese sithandazele lesi sihlava. Kuningi-ke umuntu abekade kuhlelile bazalwane nabefisa ukuthi kwenzeke, kodwa okuningi kwako kwagcina kungenzekanga. Abanye bayazi engikhulumayo nabo ukuthi isifiso bekuyisiphi, ngoba njengoba sila ekholweni sivela emakhaya ahlukene, asivele emakhaya afanayo. Singahlangana enkonzweni sithandaze, sidumise, sinikele, senze yonke into, kodwa la ngaphakathi kuthini? Uma kushaya umsombuluko ingane ziye esikoleni, uthola ukuthi khona engenawe ngisho umfanekiso wokuya esikoleni. Uthola ukuthi masikade sisenkonzweni sithandaze, khona ingane ezithi mayibuyele emumva, uthola ukuthi abazali abazi ukuthi bazothathani bahlanganise nani ukuze bakwazi ukuthi abantwana belale bedlile. Umuntu bekuyisifiso sakhe-ke ukuthi kule nkonzo kube khona akwenzayo, wazama ngendlela azama ngayo, kodwa-ke usathane enamandla uqondane nokuthi uma kuwumhla ka-16 June maningi ama-program asuke khona abantu abasha. Abantu ebengicela kubo babe naleyo nkinga ukuthi vele banama-program asebewasponsorishile ukuthi bakwazi ukuthi balekelele abantu abasha. But ngiyathembisa ukuthi njengoba siyiqalile le ngonyaka ozayo sesifundile, bekusiqalo lesi sabona lapha nalapha. Ngonyaka ozayo ngiyathembisa ukuthi umehluko omkhulu kakhulu, futhi nalesi sifiso esikhona umuntu uyokwazi ukuthi asifeze, ukuthi kube khona akwenzayo akubuyisela kwi-community wakithi. Engikwazile ukuthi kugcine kufezeka ilokho okuzokwenzeka emini kwabantwana laba abancane abadlala ibhola esinabo khona la enkonzweni. Bona uNkulunkulu ngithi angibonge nje la ukwazile ukuthi angibusise kuhambe ngale ndlela yonke ebengifisa ngayo. Abazoba nenhlanhla babe khona emini bazobona ukuthi iy'ngane zidlala kahle lapha ziyokhonyeliswa kanjani. Ngalapho-ke uNkulunkulu kwazile ukuthi angisize. Lokho kwaba impumelelo kwasemini, noma kungenzekanga lokhu kwamanje ebusuku, kodwa lokhu kwasemini kube impumelelo. Siyabonga kakhulu bazalwane, nonke ukuyithoba kwenu nokuthi nishiye yonke into, nithathe isikhathi senu nize la kule nkonzo nizohlanganyela kunye nabazalwane bonke baseMaranyeni namaphethelo. Njengoba ngike ngakuveza-ko ukuthi hhayi la thina sesiphansi kwe-umbrella eyodwa eyisibani la sibhilonga khona sonke, omunye komunye ngokubambisana nje. Ngithi uNkulunkulu anibusize, nisaze buyele emakhaya, anigcine emini asihambeni-ke sohlangana emidlalweni. Nonke nazi insizwa lapha esikhuluma nazo, asihambeni siyogijima emini. Ngiyabonga uNkulunkulu abe nani, abe nomoya wenu. Amen.